UJESU KRISTU INKOSI. Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ubaba uPastor Ntshangase noMaMbeje, abafundisi bonke, omama nobaba, omama omkhulu nogogo, abantu abasha noSunday School, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi UJESU KRISTU INKOSI. Igama lami-ke bazalwane, nginguNhlanhla MaMbeje kwaNtshangase. Amen. Ngifike la ekhaya ngo-2022 kwakunguJulayi ngangiqala ukufika la ekhaya. Ngibe sekhaya lezwi emva kwephasika la 2022. Khona umama waseMaritzburg owangifaka ekhaya lezwi. Amen. Ngangena-ke ekhaya lezwi ngangaqonda ukuthi akangichazelanga futhi naye ukuthi le group kanjani. Kwabelwa nje igroup yasesontweni. Amen. Hhayi-ke mangingena-ke kule group bazalwane ngintsho ukuthi igroup yala engase ngiyakhona, ngithi hhayi yakhona. Mangixhumana noBamsibange ngizwe ukuthi mayethi sizovuma izolo, ngithi mina hhayi kulungile ngizosivuma mase ngiyilapho. Ngitshela ukuthi nginomuntu vele engihlanganela naye la engangikade sengiyakhona. Amen. Kanti uBamsibange eRichards Bay, thina siseMaritzburg. Hhayi-ke bazalwane, ngingene kanjalo-ke ekhaya lezwi. Ngingene ekhaya lezwi nje bazalwane, khona la ngangikade ngikhonza khona ngayeka ngenxa yezolo, ngize ngilokhu balinde eningi ngayeka ngenxa yezolo, ngahluleka nje bazalwane. Ngilokhu ngithi mhlawumbe umuntu kanjani, imini ngahluleka ngalandela labo bazalwane-ke labo engase ngikhonza kubona ngize ngihlangana nekhaya lezwi. Amen. Hayi bazalwane, ngizwe uBamsibange ngithumelele lokuzala ama-VM angithume bazalwane, ngizwe yabona-ke nami hayi inkosi impela inhliziyo yami iyathinteka. Amen. Ngilalele bazalwane, ngilalele, ngikhale, ngimthumelele uBamsibange ngithi baba, ngiyakuzwa konke okushoyo, impela ukhuluma nenhliziyo yami. Ngoba bazalwane ngangibishile. Amen. Ngangibishile nje odakeni olunzima lezolo. Amen. Ngizahluleke ngohlobo oluyisimanga.
amen. Kodwa ngibonga uJesu bazalwane, ekuthema ngifika la ekhaya lezwi, ngalilalela ngazinika isikhathi, ngalilalela isisakahle, ngayincenge inhliziyo yami, ngangayenza ababukhuni, ngathi Nkosi ngisize, ngoba nakhona abazalwane ezolweni ekhalwa. Ngaze ngifisa nje ukuthi ngathi ngayithola lento ezongiphumuza, amen. Ngibonga kakhulu uJesu bazalwane, kwakuxhumana kanjalo-ke nobaba uMsibanda umpostoli, ngaze ngacacisele ngikhuluma nobaba uMsibanda se-Richards Bay, hhayi ekutheke ngoJulayi seza la e-Richards Bay, ngangiqala nokuza-ke seza-ke sazokhona, ngazizwela abazalwane ubumnandi, ngazizwela nje ubumnandi nokuthula nobunye nenjabulo. Ngathi ngiyayibamba impela le ngiyithole la engathi yona impela, amen. Hhayi-ke bazalwane, ngibuyele ekhaya-ke 2022 uthe yophela bazalwane, 2022 ayevuleka amehlami, amen. Ngazibona ngithi cha impela, ngangithi ngiyakholwa, kahle kahle ngangakaqali, amen. Ngangithi ngiyakholwa, ngithi ngiyamazi uJesu, kanti cha impela angakamazi, amen. Ngibonga uJesu-ke bazalwane okusizile impela ukuphila kwami 2022. Kwaze kwaba kufika idate yami yokuvuma izono, ngazivuma izono, kwaze kwaba ngingena entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa, emva kaloko ngangena emanzini amaningi, amen. Bazalwane ngiyakuzwa ukuthula ngisekhaya lami, amen. Ngiyamuzwa uJesu engilekelele ey'ntweni zonke, amen. Sengiyibonile bazalwane nalento egqilaza umuntu kangaka, azangene nokuthi mhlambe mina bazalwane ngakhungezwe nayifu nje lokuba ngihlupheka, ilifu lokupha, amen. Ukuthi konke lokho kubanga izono ezazingenza ngibishe nakulokho, izono ngangingakaze ngizivume, amen. Kodwa bazalwane ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uJesu Kristu waseNazaretha, ekutheni ngizivumile izono, ngangena emanzini amaningi. uNkulunkulu wavela ngenzela isimanga bazalwane, amen. Ngimangalileke ngoba kusukela 2022 lelizwi ubaba uMsibanda ngithumelele lona emva kokuba kade ngingeniswa kweshumi leli lapha kumahubo amahubo uchapter 4 verse 2 leli lithiwa ngikhipha emgodini yokubhujiswa odakeni olubishayo, waphakamisa inyawo zami wazibeka edwaleni, wabeka igama elisha emlonyeni wami, igama lokudumisa uNkulunkulu wethu. Manje bazalwane ngiyambonga, yazi uthe bethandaza ngoba ubengithumelele umkhuleko lo. Bazalwane ngayizwa inhliziyo yami igxuma ijabula, ngathi Nkosi ngiyabonga, ngiyakudumisa. Impela kunjalo, amen. Kwanalento efakaza kumina enhliziyweni yami ukuthi impela ngikhishiwe, amen. Ngikhishiwe la ngangidukуда khona, haleluya. Ngikhishiwe odakeni lobishi, ngikhishiwe emgodini wokubhujiswa la ngangibishe khona, amen. Ngiyambonga kakhulu uJesu bazalwane, kunjalo nje emlonyeni wami ugcwele igama lokudumisa uNkulunkulu wethu. Ngithi impela uJesu Kristu uYinkosi.